Ngivela. Anishikile ngingajahi. Umbuze siyangaphi? Umbuzeni. Bengithi ngicombuze ethi siyangaphi? Vele yazi bebechazile ukuthi ubhuti uzoqala enze ngohlelo lakhe achaze yonke into bese niyangena. So yaba manje asazi nokuthi siyangaphi. Okay. Ingene nje behlale ngapha Oscar ngisacela bengene abahamba nentombi bengene behlale ngale nithathe indawo wangisiza bengaboni obalulekile lapha wokulethwa kwesukesi sisemcimbini lapha wokubonga indaba lapho abakwamavundla bezobonga ngokusemthethweni ngethuba abalinikwe ngithi mina vele sesikhohliwe. Wako nawe Sisi sizohlala khona la.
singaze sisho ukuthi abamahuda sicela basiphumele ethendeni. Zingane zakwethu bengela laba balapha ngemuva